ofika kuleli zinga noma kuliphi izinga lomunye umculo omthandayo uma ungenayo imfundo iyikona konke ofisa ukuba yikona niyezwana shuthi shungaba umculo uma ungafundanga uzoba umculo ongahlelekile kahle uyabona ngathi uyambona umculo thunjani ingoba wafunda ngathi uyangibona ukuthi ngihlelekile ingobani ngenzani ngase ngiyalalela abazali ngalalela uthisha uyabo ngenhlanhla ke mina ngiseduze kweTheku uyabo ngisemakhasi eThekwini kodwa nakhona ngikhona emakhaya kodwa kwathatha isikhathi eside ukuthi ngikwazi la eThekwini ngila nje eduze eNanda kodwa ukwazi iTheku kube into enzima nina nenhlanhla mina ngifika ngeThekwini kimi ngaka angikhumbuli ngicela nje nishayile ihlomo ukuthi nikwazi ukufika eThekwini niba ngaka okubalekile ke batabami kuyona yonke into esikhulunyiwe la angikwazi ukukhuluma kakhulu ngikwazi ukwenza ukucula kakhulu ukulalela inhlonipho iyona ukhiyewayo yonke into buse ulalelisisa kakhulu othisha lokho abakushoyo busukwenza ngendlela ekufanele kuyenze ngayo akukho kunye okudlula lokho uzoba izona zonke into ezibalwe ubhuti Magubane noma Magubane oyifunayo uma nje ulalelile wasuwenza njani wahlonipha ngiyabonga kakhulu ke bafethu ngiyajabula ukuzonibona kuthiwa isiphi isikole igama lakho inhlonipho ufundile usanda Hlonini la wafunda khona usanda ngihlala Mangaliso usanda phela wafunda Hlonini ngihlala kakhulu ke nosanda mina niyezwa uyena umuntu esihlale naye khona umesishana ethi hey Thekwini ma eDurban ishawe mina nosanda niyezwa niyayazi yeah so ke sifundile nje salalela that's why sila sikhona that's why sikhulile ukufunda futhi nokulalela kwenza ukhule lokho kufuneka sikhulume nakho ngoba umuntu ongahloniphi ongalaleli akakhuli ufe emncane emngake kangani so lokho kufanele kubambisise kakhulu angizokhuluma ke ngigeqa amagula sibaningi ngiyayibongela kakhulu ngiyajabula ukuba nani niyezwa siyabonga awukhulume bafu ayisekho into engizoyikhuluma ngicabanga seniqedile sanibonani igama lami nguThopsani ngwakamthembu mina khona lapha la enisuka khona ngifundile khona ngikhulele khona ngoba seningibona sengilana nje ngenze yonke into nami khona njengani njengoba nisuke nidlala nje but nibe nenhlahla ke nini ukuthi othisha abanifundisayo banikezile ithuba lokuthi nizobona eThekwini thina sasingenalo lelo thuba thina ukuya edolobheni sasigcina emandeni noma esitenga sijike lapho kuphela sibuyele emuva but nina nibe nenhlahla ukuthi nize nizofika la eThekwini so yonke into isikhulume wobhuti laba sebekhulumile ngicabanga ukuthi ngabe sengidlala ngane emangeqisa amagama phekwa lokho uyabo sibonge nothisha sibonga kakhulu bothisha ukuthi nibalethe la eThekwini kubaleke kakhulu ukuthi babone isimo ukuthi sihamba kanjani njengoba eshilo nje ubhuti Magubane ukuthi kumele babone bafunde ukuthi yonke into uma ula eThekwini kwenzakalana akukho lula uma usekhaya uyitshela ukuthi uma useThekwini kulula nathi sasitshela kanjalo but manje siyabona ukuthi akukho lula ngoba sesibadala into isibheke thina sasibabuka kabo baba mabese bengasilethi la kanti siyabona manje sesiyabona ukuthi akukho lula kuba la eThekwini so siyajabula kakhulu bafethu siyacabanga ukuthi ni-enjoyile kuba khona la nisekhona nabhukuda kwamnandi abanye bathe kuyabanda ngiyathuka ngomna ngazi ukuthi ulwandle emakubanda ilalishisa khona emakushisa ilalibanda khona but ngiyathuka emabethi bekubanda yabo emaswi bekungamaswi okay ngiyajabula kakhulu bafethu enhlolini ngifundile ngikhumbula kahle nje uthisha wami kwakumembatha kumemajola ngempama yes ya sasivuka nje phansi ngempama nje kwakuthi kwakothisha bethu labo bebaningi Mrs Bis uyabo ngikhulele khona bafowethu njengoba nisibona silana nje so into ebalekile njengoba sebebalile obhuti inhlonipho ihambisana nokuyithanda ukulalela othisha benu kuzoba right nizophumelela yabo and nizofika kuleli zinga esikulona nathi abantu basibuka ko TV namanje akuvelanga nje sasuka saya khona
but sinegaba nathi esizihambile saze safika khona bengekho lula uyabo but size safika la so emanibuka thina kumele senze kahle thina kuze nani nizokwenza kahle nabalandela nina benze kahle bebukele kahle futhi kunina niyabo siyajabula kakhulu bafethu siyamthanda and sijabulile kuba nani sibonge nobhuti uMagubane ukuthi asicela ukuthi azohlanganisa nani because ngicabanga ukuthi uthe mayibheka wabona abantu abazofika bezobona ingane zangasekhaya phela nina nisuka ngasekhaya kuyithina nanangu undimande siyabonga mfethu ukuthi uchithe isikhathi sakho mfethu uzobheka izingane siyajabula kakhulu sikhulela nawe mamkhize ngiyabonga sesikukubona ngagcina kudala nanangu ulentuzana we mankomoza ngagcina usemngaka ngamgcina esemngaka lo ngiyathuka manje mayisengaka bafethu siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi ngiqedile mfethu akukho engingakusho ngaphekwa lokho Magubane siyabonga mfethu hayi angizokusho lutho kuningi khona iqiniso ngalivezanga lapha ekuyiliphi mfethu akuyiliphi ngicela ungitshelela bona ke makuthi emandeni sasiya masojova kudokotela mfethu iqiniso yazi ningahleka bafethu nakhona uyabona emakuthiwa siyemandeni kwakuye siyojova makuthiwa mhlawumbe siyagula siyiswe ngoba siyojova nakhona uzothengelwa ikhokhi nesinkwe brown no ngiyacela uyaphambuka Mthembu isweet 8 ya 25 cent kwakuthiwa ingoko yeah that's true mfethu uqinisile no okunye kwakho lo angithi manje ngiyabona Coca-Cola musukulifaka nje igama layo phela uqinisile bafethu ezinye zezinto esasiyilentuzana uyabona nje mina mangiye emandeni kunemoto eyi1 esuka uma ikuluzile ekseni ngeke usayithola uyozuphinda ugibele futhi ngakusasa uyabo ema ugula sibale bafu kwakuyi3 liter lika baba Lungane lalihamba kwaphinde kwakhona imoto yababu uMacilongo sase sibamba eGulumba isikhathi eside yadonsa isikhathi eside iGulumba mfethu yayisiza kakhulu into eyayilayisha mfethu ithola ukuthi ibuyela mhlawumbe kathathe emandeni angithi nezwe ingane zami kodwa namhlanje sinemoto zethu ezithithini sigijima ngeyimoto namhlanje yini ukubekezela mfethu nokufunda akumele abakuqonde bafethu ukufunda kubaluleke kakhulu njengoba esho nje ukuthi sasiya ngodokotela sasiya emandeni ngoba nakho siyokodokotela sojova sibuyele ekhaya engafikanga nje amanesi mhlambe thina imoto usajwayela ukuyibona makufika amanesi imobile clinic sizogoma sasithola ngaleso sibona imoto ngalezo sikhathi noma kufika imoto zomholo sizoholela izalukazi yayibo so bafethu siyafisa ukuthi lelazwe lishintshe ukukhula kwenu nje nilishintshe nabo sisi ngoba benilethile nje othisha benu benilethile la kukhomba khona ukuthi bazama ukushintsha izwe siyacabanga ukuthi nani nizofunda kubona siyabonga kakhulu bafethu yayinkulu mfethu thina sasingasondelisha ukusondela uyabona emakuthi mfethu uhamba nothisha kumele umqhube phambili ungamdluli umlandele ngemuva ngoba manje uyabona ungene ehlathini mfethu yabo so izinto ezinjalo but nina nenhlahla nihlala nabo nishare nabo iroom ninabo la yabo kumnandi nje bafethu kodwa bafo ungeke ukwazi ukushare iroom nothisha omfishana kanje ongangawo cha phela yabona manje mfethu usuyabona ukuthi yabo le distance thina esasibanikeza yona othisha manje bazama bona othisha ukusondela kubone ukusondela kuzona izingane thina othisha bethu mfethu babe ngasiniki le chance ukuthi kumele sisondelane nabo uyabo sihlale nabo phansi kube mnandi njengoba kumnandi kubona sasingayitholi lo nje yabo mina uthisha engangizwana naye elokuzaneni enhloleni uthisha Gumede lo wayishaya ngoba naye wayedlala nomemkosi ngoba naye wayedlala iball thisha Gumede angithi wayehleze present eduze because into eyenzekala njalo ntambama sihamba siye groundini manje kwakuba ngcono ngoba wawukwazi ukuthi uhlezi unaye kulula ukuxhumana naye uyayibona kunjani nibathanda uthisha benezwe Nuthisha ngaphambana nawe yadwa owashaya ubaba sicule ekhwayeni wathi uyabhimba uthena ngeke ngilishe igama lababa because usadlula emhlabeni ubaba wasemashushu wamshaya wathi ubhimba uthena ngagcina ekhwayeni
Kwakuyimuphi lo thisha? uthisha uNkosi. Thisha uNkosi. Oh, okay. Ya ngiyamkhumbula. Ethi uyabhimba. Ya washa ubaba wathi uyabhembe ekhwayeni. Azifethu yaba nami ngangayeka. Ngangayeka. So arazi bafethu siyabonga kakhulu. Siyabonga amagubane mfethu. Siyabonga. Okay, Mthemba ngizokwanda kakhulu. Njengoba bese sixoxile uzoqhubeka bafu. Ngizocela ungenzela othisha one by one. Khona umuntu engekho inkukhu bola? Niyazi inkukhu ibaleka kanjani? Ashana bami. Tshela kanje. Inkukhu iyadayisa ngithi nakwazi lokho. Kodwa uma idayisa iyodwa ziyaphela ngithi. Ukhona okwehlupha ngokwakhiwa okwe nje la kunini ekhaya. Akekho bashana. Manicabanga nje bashana uma ngase kuthiwe neqala kule age nikuyona nenakekela inkukhu eninazo. Eminyakeni o5 nobe nezinkukhu ezingaka. Into encane nje ninaka izinto esekhaya ninaka othisha benu. Impilo lapho bashana bami. Ngisacela ukuthi bafo uqhubeke. Indawo eniphuma kuyona ningayibuki uma ngibuyela phansi inabantu abaningi lenhlo leni enifunda kuyona njengoba bengisho inothisha inamanesi inamaphoyisa ino-advocate inama-engineers khona uZebron uphethe esinye isibhedlela ngala Kopochefstin wayefunda enhloleni nathi sifunda enhloleni yes singayibala njengabantu abasezingela elingconywana njengoba sifunda enhloleni nje eliyiphupho kwabaningi nane ningayiphila impilo eyiphupho kwabanye nibukele okuhle kubantu umuntu okuhlohla ukuthi wenze okubi ungavumi nezwe yes mabe kuphuziwe utshwala nesemvalelweni because vele yaba khona nazi ukuthi ukhamba bashana luhlala ngasemnyango lugudle leyojika ekhehleni ngasemnyango luphele ngasemnyango ngoba emsamo khona intombi nezinsizwa anidakwa nizintombi nezinsizwa izinto ezinhle lezo okufanele zikhule zirathi nezo bashana ukhamba luqala ebothweni luphele emakhehleni aluzi kunina nezo bashana bami ngisacela ungenzele othisha bafu Alright. Into efana nale ethi sinazo izingqinamba kodwa njengothisha siyazama ke ukubhekana nazo. Ingqinamba yethu enye yokuqala esinayo asinawo amanzi. Uma singenawo amanzi okuphuza kuyinkinga yokuqala leyo enkulu ebalekile. Uma udinga amanzi ungenawo akunzima ukusebenza. Ingqinamba yesibili izindlu zangasese. Asinazo esikoleni sethu. That is the main problem. Ingane zethu kumele maziya ema-toilet lapha ziyofuna ukuyikhulula siyayiphekezela. Kunezinyoka ngoba kusemakhaya. Ilanga libalele ingane kumele uyihambise endlini yangasese. Bese kuba ingqinamba yesithathu. Eyesithathu eyokuthi uma kwenzeka kuba nezulu lina even umphakathi sisonke emphakathini asiye edolobheni. Uma ushonela umuntu awazi kwenza lutho. Uma wenzekeni ngenxa yokuthi ayingeni imoto imingenile izulu lina ayikwazi ukuphuma amaline ingakuthini. Ekugcineni kosuku sigcina singasakwazi ukusizakala. Nakuba siyathanda ukuhlala ezweni lethu lina yonke into esidingayo li right. Kuphela nje ukuthi kumele sithole izinsiza kusebenza zethu zonke ama infrastructure sibe nawo nje sithole kahle yonke into esidingayo esikoleni. So ngibonga kakhulu ukuthi uthisha omkhulu wethu Mesigoba ukwazile ukusorganizela nami sibambisene no-organizer ukuthi siyakwazi ukuphuma ngaphandle siyakwazi ukubuye siqoqa abantu abanye bazivakashele nasesikoleni. So abazali ngiyababonga kakhulu. Abazali basendaweni yethu abacoshi indawo eningi labo. Ngakho ke kodwa bayakwazi ukuthi bazame ngayo yonke indlela ukuthi bakhokhela abantwana babo bakwazi ukuthi bafike la kuleli izinga bakulona njengoba belana nje kuleli hotela usemandleni abo siyaxoxa nabo bakwazi ukusilalela no GP bethu sibambisene sithemba ukuthi nje ngenilanga sosizakala. Ngicela uyichaze ubani ke wena?
Yebo, ngiyabonga ithuba lo okhulumayo njengamanje ofezile wakamkhize. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kuqala ku Select TV ukuthi uzoba kanye nathi namhlanje. Engizoqala nje ngizothanda ukuqala ngikusho, ngizoqala ngicela ukusho lokho okuhle. Sijabule kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi size sigcine sifikelana. Sibonge abazali ukuthi bakwazi ukuthi bakhokhele izingane ikwazi ukuze zizofika lapha zona. Nazo zikwazi ukuthi zibone ezinye izinto eziningi bezingazazi ebeziqala zisekule minyaka lezi kuyona njengamanje. Nami ngingomunye wabafunde khona lapha enhlolini. Kodwa ngafunda ngesikhathi esibi. Ngathola isikhathi esincane ukufunda khona ngenxa yezimo ke zasukayo. Kodwa siyabonga ukuthi isikole sikwazile ukuthi sibuye sivuke. Siyabonga kakhulu uprincipal ngokuthi ayimisele ukuthi asivuse isikole. Ngiye ngijabule kakhulu mangizwa imiyalezo nje eqhamuka ngaya kulezi izikole ezingaphezulu kuma high school makuthiwa izingane eziqhamuka lapha enhlolini ziphuma izingane nje zakhona ibamba lazo ubamba lapha ku top 5 kuthiwa nje imangaliso kusuka ku number 1 mhlawumbe kuze ziyaphuma nje kakhulu. Ekubeni lezi ingane ezifunda phansi kwesimo esinzima, ingane ke kuphela isonto ingayile esikoleni ngenxa yemvula, kodwa othisha bayakwazi ukuthi lokho bakukhave bayimisela ukuthi ingane bayifundise into izingene ekhanda layo noma isikhathi bebuye bengasitholi ngenxa yesimo sendawo abakuyona. Bayakwazi ukuthi banothando lokuyifundisa izingane. Siyabonga kakhulu othisha basenhlolini. Ngiyabonga ithuba. Basebenza bafowethu izingane ezikhulele khona emphakathini lapha. Siyafisa ukuthi futhi nazo lezi ezikhulayo zikwazi ukulinyusa zinyuse le yandawo ibigcina ibe sezingene right nayo ibe right njengazo zonke lezi zingane esezikhulile ngoba sonke bafowethu sisuka khona nathi lapha nathi sikhule isimo sisi njengoba besichaza nje kuthina ukuthi sasiya eMandeni ngoba nakho sojova today bona bafikile bala eThekwini banenhlahla. Siyababonga kakhulu othisha. Nkomoza asawubona sisiyazi ngagcina usewusmall uyaphila nkosazana ake utshela abantu ekhaya isimo sihamba kanjani namhlanje nila izingane nihambise phi zajabula kanjani. Ngiyabingelela ngiyabonga ithuba ongipha lona lo okhulumayo uMiss Magubane oqhamuka eMangaliso Primary School. Namhlanje ngithanda ukubonga kakhulu uthisha omkhulu wethu ukuthi athathe ingane ayilethe la okusorganizela nje ukuthi size la nabantwana ngoba uma ngabe ufundisa khona izinto ohlangane nazo uthola ukuthi ingane ayizazi ngesimo sendawo esiqhamuka kuyona kunezinto esingazazi okumele ukuthi engathi ingane ungaze uyithathe ibone ngisho nama robot nje yebo into enjalo fanele ingane ukuthi engathi ngayibona. Siyafuna ukuthi ingane ziqaqeke zizazi izinto uthi mangabe uyifundisa ingane ibe nasisithombo ukuthi umisi ukhuluma ngento enje ngike ngayibona. Sibathathile ke bake baya Mitchell Park ngijabule yabangibona no crane lapha khona inyoni engangayazi nami engangafundisa ngakibonile lapha ibikhona kade bebhukuda. Bazobona nje into eningi ngoba basazohamba futhi siyafunda nangamanzi futhi kwi-social science nje siyafunda nangamanzi. Bangani bami nibukutile lonke nabaza isibungozi bamanzi. Siyafunda nangamanzi izinto ezinjalo indawo esiqhamuka kuyona ke inengqinamba eningi njengoba sebeke bachaza abanye ukuthi umgwaqo siba nenkinga ingane emanile noma ngasayona inkinga ye transport kuphela ingane ziwela imfula umfula ama-bridge awekho. Nami njengoba ngingomunye wabo owayefunda khona enhlolini kwakusaya enhlolini isikhathi sisafunda sikhula ngiyakhumbula ukuthi sasise maswela samba nobhuti sesibanjiwe manje ngoba kunzima ukuthi ingane ingawela
umfula imvula inile nezimoto ayikhona ukuhamba ngingathanda kakhulu futhi uma bengathola mhlawumbe uxhaso bethola izinto zokudlala ngoba ukudlala kuyawuqaqa umqondo wengane yebo bethola mhlawumbe amabhola nje nezinye izinto bajabule kakhulu kade besepark bebedlala so ngiyabonga kakhulu nje. Select Africa TV umiss yabona umiss lo ungangabo ke bakithi ungangabo sawubona mama unjani ngicela uyichaze nawe ubani usukaphi ke wena sanibonani sibonga ithuba ku Select Africa TV uMiss Nxumalo lo Miss Nxumalo naye wasengudwini even though yena engahlalanga enhlolini wafunda enhlolini kodwa naye wasengudwini. Yes. What I can say ukuthi siyalibonga ithuba lothisha omkhulu akhipha abantwana abalethe eThekwini babona izinto eziningi abafunda ngazo practical. Mhleze ngibatshela ukuthi kubalekile ukulalela bayazi. Ade behleke ukuthi uMiss omncane ongangabo ngicela iproject yami isi right. Abazali ke bekhipha imali babaletha labantwana it's not like baya afford. Kodwa ngoba banothando labantwana babo banothando ukuthi abantwana babe nekusasa eliqhakazile kuningi kokhola kuba mase bekushilo ngisenakho okuningi engakusho kodwa ke engakusho nje ukuthi abantwana balalele bafunde bathanda imfundo bazoba right bazoyizele hotel ngesikhathi esilandelayo bazokwazi uyi-affordela ama bills mangabe befundile balalela bakhule babe badala. Ngiyabonga ngiba namazobafishane njengami njengoba ngimfishane. Siyabonga kakhulu babukele be Select Africa TV njengoba sebechazile othisha iyona into ebalekile leyo. Siyabonga kakhulu kwa Select Africa TV ukuthi befike bezosithathela abashana bethu